indaba yami lapha kuTimothy oqala ngathi uTimothy wesibili esahluko esesibili indima u19 no20 indaba yami isuka lapho esokhuluma ngayo kusihlwa nje Timothy wesibili sahluko sesibili amavesi 19 no20 basekhona abazalwane u19 nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi sinalolu phawu lokuthi inkosi iyabaza abangabayo nokuthi ilona loyo ophatha igama likaKristu makadede kukho ukungalungi. Verse 20. Lapha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela kodwa nezemithi nezebumba ezinye ezihloniphekayo ezinye ezingahloniphekiyo. Ngalokho-ke uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba isitsha esihloniphekile esingcwelisiweyo esinosizo kumninini esilungiselelwe umsebenzi wonke omuhle. Amen. uJesu ulintwana lami
Amen. Hayi. Uxole bazalwane ebudaleni kunjalo. Ukuthi izinto ihamba kahle kube khona ezinye izinto ezikhuphukayo. Amen. Ole kanjalo. Silotshelwa ke la izwi likaBaba uNkulunkulu. Umpostoli uPaula ebhalela uTimothi. uTimothi udaba lwakhe lusuka encwadini yezenzo isahluko 16. Lapha sifunda ngaye khona ukuthi uyise wakhe wayengumGreek, unina engumJuda. Enguthandayo ngoTimothi. Kuleyo ndawo kuyavela ukuthi lensizwa yayinsizwa efakazelwa kahle ngabazalwane. Hayi nje esigodini abekhonza kuso kuphela, kodwa abazalwane bamabandla akhelene babe mazi kahle uTimothi. Amen. Enobufakazi obuhle kubazalwane ngaphandle. Insizwa lena eyayisibonelo ukuthi noma uPaula eseyilobela lencwadi kukhona lapho ethi khona ayibe isibonelo. Mawufunda isahluko 12:4 uthi kweqala uthi mangabikho umuntu odelela ubusha bakho. Amen. Kepha yiba isibonelo. Yiba isibonelo. Okusho ukuthi abanye abakholwayo abafunde kuwe. Amanye abakholwa awalandele ezinyathelweni zakho. Afunde ukuhamba. Afunde ukuthanda. Afunde ukukhuluma. Afunde inhlanzeko basana. Lensizwa yayisibonelo. Insizwa lena kwakufanele ukuthi mayihamba abeza emva kwayo bafunde okuthile, ngoba yayincwadi efundekayo. Yayincwadi ebhaliwe kungeko-ink. Yayincwadi efundekayo ukuthi oyifundayo athole umlayezo omsizayo. Kufanele kube njalo nakumakholwa namhlanje. Bekufanele kube njalo nasemakholweni alesi sikhathi. Bekufanele kube khona abantu ababa yisibonelo kwamanye amakholwa. Uthi umzalwane ethinta enye indawo silapha ebhalwa umpostoli uPetro. Uthi uPetro
kepha balahlani kunezinto bakithi esisuka nazo ezweni ngobe ezweni sisuke simaningi sisuke silengisile ngapha nangapha izinto ezingadingeki size nazo esiye kholweni sifike endlini kaNkulunkulu sifike simaningi yilezo zinto ezinye athe uJesu asilethwe kuye asizilahle kuye yena umzaku sithwalela zona kube khona izinto ukuthi mayizwi lithi asilahlwe sithi cha lesi Nkosi hamba nazo ngezami ngeke kulile zona lokho sisekele siqinile sikaNkulunkulu simi sinalolu uphawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo. Amen. Hey akudini bazalwane size siyofuna kochwepheshe iqhani siyofuna amabheji esizowafasela emabhantshini sibofuna izinto ezithile ezizosichaza ukuthi singobani ezizosichaza ukuthi sibelonga kubani kodwa izwi kaNkulunkulu lithi inkosi iyabazi abangabayo. Amen. Noma sihamba nezinto esizifihle emakhwapheni ebekufanele sizilahlile singezi nazikolweni ngoba esikhundleni sokuba zakhe indlu kaNkulunkulu ziyayibhidliza. Amen. Izwi kaNkulunkulu lithi asilahle silahle konke silahle ubuqili sisezweni khona babephila leyo mpilo bephila impilo yokuba ngamaqili beqilizela abanye sisezweni khona babe ngamaxoki bephila impilo yobuxoki sisezweni izwi kaNkulunkulu lithi asilahle ubuqili bonke kungasali nemvuthuluka yakho kungasali nenkeshezana bazalwane abulahle bonke ubuqili nokuzenzisa ingandla kwethu ayive inkinga into yokuzenzisa umuntu ahamba iminyaka eyikholwa sithi yikholwa kanti umzenzisi uma kuhanjwa kuyiwale umzenzisi naye kwenza sengathi ukuzenzisa phela kwenza sengathi kodwa umzenzisi usuke engayi la kuyiwa khona wena osekudeni ubona ehamba njengabanye ebheke la eyakuyiwa khona kanti yena uthi step back umzenzisi lokho isisekelo esiqinile sikaNkulunkulu simi sinalolu uphawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo nokuthi lowo nayilowo ophatha igama likaKristu makadede kukho okungalungi. Phuthuma mzalwane wami ngibambele uJohana 1:5 verse number 17. Makadede kukho okungalungi kukho konke angadedi kokunye ukungalungi atholakale kokunye ukungalungi kodwa lithi engadede kukho konke ukungalungi ngani funa verse 17 konke ukungalungi kuyisono kukhona isono esingesiso
esokude konke ukungalungi. Kuthiwa asidede kukho konke ukungalungi. Ngani? Ngoba konke ukungalungi kuyini? kuyisono Inkokhelo yesono yini? ukufa Ukufa. Kephi isipho sokumsasa kaNkulunkulu singukuphila uphakade kuKristu Jesu Nkosi yethu. So ke yilesi sizathu kufanele ukuba sidede ekungalungini konke. Asidede ekungalungini konke, ngoba konke ukungalungi kuyini? Kuyisono. Isono siyabulala, isono singweqa umthetho. Uma izwi lithi asidede kukho konke ukungalungi, ufunyanwe wena usekungalungini. uNkulunkulu elindele ukuthi abakhe baphile ngokukholwa kuze kube ngusindiswa komphefumulo. Amen. Zolahla uNkulunkulu yobu unfair mayebiyekile ngakufaka esibogweni sakhe. Yobu unfair unje uyobe akaqinisile ezintweni ayishoyo uma eyokuyeka angakufaka esibogweni uyilento athi akayifuni. Ngike ngathi silapha yasodwa ngathi enye yezinto uma kwenzeka wabaneshwa lokuba ufike phambi kaNkulunkulu athi uNkulunkulu angikwazi deda kimi menzi okubi, kufanele uthi usuka phambi kwesihlalo ushingila ubheke esibogweni kuSathane ubumshayela indesheni usesihlalweni uthi uNkulunkulu esihlalweni sakho sobukhosi uthembekile ngoba ulahle umuntu obefanele ukulahlwa ngokulahla mina, usho ukushingila uhamba uyongena emlilweni. Alright, ithi indaba nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simisi nalolu phawu lokuthi inkosi iyabazi abangabayo nokuthi yilowo nayilowo oliphathayo bazalwane ophatha igama likaKristu makadede kukho konke kungalungi. Ngikhuluma ngoliphathayo. Wake wathi uNkulunkulu ekhuluma noIsrayeli wathi ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho ngoba akayikumiyeka oliphatha ngeze. Yilowo nayilowo ophatha igama lenkosi makadede kukho konke okungalungi. Bese zothi uPaul kuverse 20 kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva zodwa. Endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva zodwa, kuthiwa zikhona nezomuthi, kukhona nezani nezobumba. Ngathi mfele ubumba beludlalo kule weekend. Kukhona nezobumba, kulezi zitsha kukhona ezomsebenzi omuhle, kuphinde kube khona nezomsebenzi onjani omubi.
zonke lezi zitsha zikubo Sendlini enkulu. sendlini enkulu Ngiyabonga. zisendlini enkulu bazalwane. Endlini enkulu kusebandleni ingane zakwethu. Yebo kunjalo. Uyabhala uPaul kuTimothy oqala isahluko 3 verse 14-15 uthi lokhu ngikulobela khona ngithemba ukuza kuwe masinyane. Bese thi kepha uma ngiliba khona uyokwazi ukuthi kumele ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu, eyibandla likaNkulunkulu ophilayo, insika nesisekelo seqiniso. Uma kukhulunywa ngendlu, indlu yibandla likaNkulunkulu ophilayo. Amen. Uyabhala uPaula ebhalela ibandla lase-Efesu isahluko sesibili evesini ka-19 uthi ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kabani kaNkulunkulu. Hey, akekho umuntu oyisihambi bandleni bazalwane. Akekho umuntu oyisihambi ebandleni likaKristu. Kodwa ebandleni likaKristu kusekhaya lawo onke amaKristu. Yebo kuyenzeka omunye umuntu ibandla alenzi kwakhe abhoka khiki akhahlele ngazo zombili inyawo, kube khona abantu angabafuni ebandleni ngokungathi basemzini wakhe beze kwakhe. Umuntu kaNkulunkulu azalishiye ibandla kunenkalimeva emi ngenhla engenakho ukuthula. Usabathe umzalwane ushintsha izinqe uhlala ngalesinqe, hayibo kubi. Aniseyibo abafokazi. Umfokazi umuntu oyisihambi bazalwane. Laba kade bedudulwa ngophakela umthakathi. Zihambi lezo abafokazi. Kuthiwa babuyele emakubo. Aniseyiboni kubo laba kade kuthiwa bahambe abaphendukele enkosini ngabazona izihambi kuphi enkosini, abazona izihambi kodwa bambuso munye nabangcwele. Ithi indaba ningabendlu kaNkulunkulu, ningabendlu kaNkulunkulu. So ke indlu kaNkulunkulu yibandla. Ubhalile kanjalo omunye wababhali bencwadi yamaHebheru esahlukweni sesithathu evesini ka-6 uyasho kanjalo ukuthi kepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe esiyindlu yakhe thina uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqine kuze kube sepheleni. Indlu kaNkulunkulu yibandla. Ithi ke indaba kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva zodwa. Amen. Lento ithi ayifane nalomfanekiso kaJesu, ayifani kodwa ukubonisa ngokuqondile. Uthi uJesu lapha kuMathewu 13 uvese ngicabanga ukuthi 57 uthi umbuso wezulu ufaniswa nenetha elaphonswa olwandle. Angithi uthe lahlanganisa ke zonke izilwane elidlola lapho olwandle, emva kwalokho balidonsela ogwini. Mase lidonsiwe ladonselwa ogwini bakhetha ezinhle kubi
enethi kwakhethwa ezinhle zabekwa ezitsheni ezimbi zalahlwa. Angithi ngizama ukuthini ngalokhu? Ngizama ukuthi lo mfanekiso ukhuluma ngezinto ezimbili kodwa ubukhuluma ngento eyodwa. Inethi lapha ya akhuluma ngalo Jesu lichaza ivangeli okuyilona elibamba inhlanzi ezingabantu. Mase bebanjiwe abantu ngevangeli bavalelwa enethini. Inethi yini? Yibandla. So kufika ke isikhathi sokuthi kukhethwe ebandleni. Yobu Petro ethi sekuyisikhathi sokukwahlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. Athi uma kuthathela kithina kuyoba yini ukuphela kwalabo abangalaleli ivangeli kaNkulunkulu na? Ukwahlulela kuzoqala endlini. Kuzoqala ezitsheni webazalwane. Amen. Uma sikhuluma ngezitsha ezendlini, sikhuluma ngamaKristu ngokwehlukahlukana kwawo. Amen. Kwezwakala. Kukhona amaKristu ayigolide, khona ayisiliva, kukhona ayini. Kukhona ayibumba, kukhona ayizitsha zomuthi, kukhona ayizitsha zomsebenzi omhle, kukhona amaKristu izitsha zomsebenzi omubi. Yingalesi sizathu ke uPetro ethi ukwahlulela kuzoqala endlini kaNkulunkulu. Ngoba kukhona izitsha zomsebenzi onjani omubi phakathi endlini kabani kaNkulunkulu. Okufanele umahluleli ozayo aqale ngazo akhiphe zona qala engakayi kwizona ezingaphandle. Asazi ukuthi lelo langa liyobe linjani. Mhlawumbe ezinye zezoni esizaziyo zothi zihamba zibheke esihogweni nawo usuphakathi kulowo mshungu. Zikuthathe phansi zikhiphe phezulu. Awu nawu la uphoswa yini ke wena la ungesagila? Uluhlobo luni lwesitsha? Uluhlobo luni lwesitsha? Uluhlobo luni lwesitsha? Kukhona izitsha zomsebenzi omuhle, kukhona izitsha zomsebenzi omubi. Ngabe bekubalulekile ukuba zihlale zinjalo na? Zizitsha zomsebenzi omubi? Cha. Akufanelanga zihlale zizitsha zomsebenzi omubi. Uyeza umhlawo kuphela imini enkulu eyesabekayo. Lapha abantu bokhala izinyembezi bazokhala ilanga lizofa inyanga yophela kobhubha izinto eziphilayo. Ezasebusheni bethu lezo thulani. Ebusheni bethu uyeza umhla uphela, uyeza umninindlu. Lesi sikhathi siyafika kunoma imuphi umuzi njengoba imizi ikhona yaphila. Siyafika lesi sikhathi la umninindlu efomele khona indlu yakhe ethi yabona njengoba ngivuka namhlanje ngizwa ngisho egazini ukuthi ngifuna ukwenza i-spring cleaning la endlini yami. Namhlanje ngifuna ukudila nendlu,
ngifuna ukubona yonke into la endlini engidingayo nenenjani nengayidingi. Uma ubuyi lezo zitsha uqala ungene kuJuly ukuthi umuntu namhlanje uzalelwe yini yinjendli zalelwe yinjendlini ingabe sizophepha na khona singezuphepha noma kanjani uma edilize emakhabetheni ekhipha konke edilize laphansi kukhona okungezukubuyela noma kanjani emakhabetheni phuma ngomnyaka kuya kwavobo kuyoshiswa kuphuma ogandaganda laba amasipala abakhulu abanamasondo amakhulu bagximfize okungashi bakuphihlize balime baphetuze bagqibe phansi. Uyeza umninindlu uJesu kuzofika isikhathi sakhe la evakashela khona indlu yakhe. Bazalwane niyadideki izwi likaNkulunkulu lisifundisela lokhu ukuthi izinto sizazi, lisifundisela lokhu ukuthi siqwaye isikhathi sisekhona. Uma sinethuba uNkulunkulu engakafiki ukuzobiza umphefumulo kuleli dokodo kuseyisikhathi njengomfundi kulesi sikhathi sonyaka esikoleni. Umfundi kulesi sikhathi sonyaka isikhathi sama corrections, isikhathi sokuba azilungise alungiselele exam enkulu ezayo. Nathi njengamaKristu bazalwane ayithi ingakafiki exam enkulu ezayo lapho sonke sizoba setestini, lapho sonke sizoba kwi-examination. Sizilungisele, asizilungisele. Abesho njalo lamantombazana ahlabelelayo wakuthiwa i-Holy Cross Choir. Bayayazi abantu. Asizilungisele uJesu yes. Mantombazana lawana asePostoli 12. Ichoir yasePostoli. Asizilungisele uJesu yes. Aluthi lungakafiki usuku lokwahlulela kodwa sibe sesizilungisile. Sazilahla izinto ezifihliwe ezingamahlazo. Sazilahla izinto zonke okuthiwa asizilahla. Sabulahla ubuqili, sabulahla konke ukuhleba, sabulahla konke amanyala nakho konke okuyiphilo. Sakulahla sizilungiselela ukuthi mayefika umninindlu asifike icwebezela. Amen. Njengegolide nesiliva. Azalwane izitsha zegolide nezesiliva azivamile, angazi noma kuke kwenzeka kodwa ngakukhumbuli kwenzeka lelu hlobo lwezitsha zilahlekelwa ilungelo lokuba sendlini. Akwenzeki zilahlekelwe ilungelo lokuba sendlini uma umninindlu ebona ukuthi isidingo sazo kasisekho. Uya nazo emarket kwabathengayo ayodayisa ngoba izitsha zekhethelo akanakuvela ithatha ijibe esikotini. Izitsha okufanele azise lapha ko-American Sweets abantu abadayisa ubucwebe begolide nobesiliva neyodayimani ayibuyisele khona abadayisela bayithathe bazenze lokho abafuna ukuzenza khona noma bayishintsha lesi sitsha ezisona benze esinye isitsha ngazo. Kusentandweni yombumbi makhosikazi.
sentandweni yombumbi ukwenza isitsha asithandayo ngebumba elonakala esandleni sikabani. Angikho lapho mina ukuthi indaba yami iyafuna ukulumbana nalento ekade nikhuluma ngayo. Ke ithi indaba ke masifunda ngithanda sibuke lapha uLukuzana uncwadi yezenzo, incwadi yezenzo isahluko 9 verse 13 to 15. Zenzo 9 verse 13 to 15. Kepha uAnaniya waphendula wathi, Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema. Nalapho unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Inkosi yayisithi kuye, hamba, ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli. Amen. La sixoxelwa ngendaba yokuphenduka kaSawuli ogcine sengiPawuli. uSawuli lo indaba yakhe ithi esendleleni ebheke eDamaseko wabanjwa ngonyazi wawaphansi endleleni. Ababe naye ithi indaba balubona onyazi kodwa izwi lakhuluma noSawuli abalizwayo. Elathi, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? So abayizwanga ingxoxo yabaphakathi kaSawuli nezwi elalikhuluma naye ebuza ukuthi ungubani wena Nkosi? Lethi izwi nginguJesu omzingelayo wena. Ithi ke indaba lo Jesu ubesesuka eya kumshumayeli thizeni ogama lakhe lingu-Ananiya eDamaseko. uSawuli esevukile la wangeniswa emzini othile eDamaseko. Inkosi sibonakala uAnaniya ethi hamba emzini othile kunoSawuli. uSawuli lapha ya ekhona akabone emehlweni uyaphuphutheka ngenxa yamandla onyazi lwambamba endleleni. Hamba uyomsiza uAnaniya ngokwazi kwakhe ngale ndoda. Uthi, cha Nkosi, angikwazi ukuyosiza lo muntu onguSawuli njengoba elapha nje uphethe izincwadi ezimgunyazayo kulento ayenzayo yokuhlupha abangcwele bophezu konke. Ugunyazwe ngabapristi abakhulu. So abapristi abakhulu abantu ababesezingeni lamajaji ngaleso sikhathi. So ke nje bephethe lezi ncwadi nje ngeke ngikhone nami kuya kumelana naye. Iphendula inkosi, hamba, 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 ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli. Waya uAnaniya ngoba izwi likaNkulunkulu malikhomba umuntu alibuye lijike likhomba next door. Akajiki uNkulunkulu mayesethe mdlalosa akazi ukubuya athi ndwana. Cha,
akukhathalekile ukuthi ukhuluma kanjani ukhuluma kahle noma unamalimi noma uma esethe uNkulunkulu ufuna kwenze wena uzokwenza. Funda indaba kalokhuzana kaMose uyithintile umzalwane ku-Exodus. uMose wabathi ufika ngokuthi umlomo wami unzima, umlomo wami unamalimi, angikwazi ukukhuluma. uNkulunkulu sengathi ungabona phakathi kwabantu abakhuluma kahle futhi nabanesithunzi okuzothi uma bekhuluma kubantu abantu bazothe balalele. Athi uNkulunkulu no, ubani owenza umlomo womuntu? Isimungulu sona senziwa ngubani? Isithulu sona senziwa ngubani? Sibe isithulu. Akajikanga uNkulunkulu wakhomba eceleni wathi kulungileke sengiyakuyeka ngizothuma uAaron. Uthi no, okungenani wena Mose uzoba njengoNkulunkulu kumfowenu uAaron. Mina ngizobeka amazwi ami kuwe, wena uwabeke kuAaron, uAaron awadlulisele kubantu. Akajiki uNkulunkulu. Akajikanga ngisho kuJeremiya ethi uNkulunkulu ngingakakubumbi ngakungcwelisa ngakubeka umprofeti ezizweni. Athi uJeremiya uNkosi Jehova ngokuba angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Athi uNkulunkulu ungasho ukalokothi uthi ungumntwana ngoba wena uzoya kubo bonke abantu enguthuma kubo, nakho konke engiyala ngakho uzakukhuluma. Ungabesabi ngokuba mina ngizoba nawe ukuba ngophule olakeni lwakho. Akajiki uNkulunkulu. Hamba Ananiya ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli. Sizitsha zikaNkulunkulu bazalwane. Kunalezi zitsha-ke angifuni ukudeda kakhulu kuzo. Lezo kuthiwa ezingahloniphekile. Lokhu ukuthi ezingahloniphekile kukhomba ukuthi kazidalwanga zingahlonipheki, ziwuzenzile ukuba zibe izitsha ezingahloniphekile. Ngani? Buyela kuThimothi lo sisuka kuye wesibili. Ufunde uverse 21. Sigcina ufunda uverse 20, ufunde uverse 21. Okulindelekile kulezi zitsha ezingamaKristu yilokho esifunda kuverse 21. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezi zinto uyakuba yisitsha esihloniphekileyo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu, esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Uma umuntu ezihlanza kulezo zinto ezimenze wayisitsha esingahloniphekile, wayisitsha somsebenzi omubi, akulindelekile ukuthi ahlale enjalo ngoba uzenzile. Njengoba ezenzile futhi kusekuye ukuba azenze abe isitsha esihloniphekayo, isitsha esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyoba isitsha esihloniphekayo, isitsha esingcwelisiwe, isitsha esinosizo kumninindlu, isitsha esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Amen. Bazalwane, sinenkinga kule minyaka. Yabona
uma sihlela inhlelo zebandla Ndebe sihlele inhlelo zebandla inkonzo kaDisemba yedadi kulonyaka koze kufike uDisemba singabekanga ngisho ishumi lokuthi edandi sinjani siyani bese kuthi kuso leso simo kuthi laba abazilungisele sibakeqa ngemuva sibashaya ngo-2 feet sibakeqa ngemuva njengoba thina singayi ngesizathu sokuthi asinamali ngoba sivila ukucabanga senqena ukusebenzisa inqondo ukuthi okay imali vele ulokhu kwathi inhloko umagane edlule lokhu kwathi inhloko adabuka umhlaba imali iwumagana edlule so ke njengoba iwumagana edlule angazi ukuthi ngoNovember ngiyobe nginayo so ngiqale manje ngibeke isente phezulu kwesente ngoba angifuni kufika isikhathi senkonzo somhla ka11 kuDisemba ngingenayo imali yokuthi ngiye enkonzweni edadi enkonzweni ila ngiyokwakhiwa khona ngiyocancathwa ngiyopanel beatwa ngezwi likaNkulunkulu yilo elizongisiza ukuba ngikwazi ukuzihlanza ezintweni ezingenza ngibe isitsha esingahloniphekile isitsha esingangcwelisiwe isitsha somsebenzi wonke omubi laba bangafuna ukuhamba inkonzo abavali lapha impempe bahambe bengena izindlu ngezindlu lahlala ukuhleba konke lahlala ububi bonke nobuqili bonke siyakujabulela ukuthi nila amen nina baseGauteng siyakujabulela kakhulu ukuthi nila eKZN kule ngxenye yaseNtuba siyakujabulela kakhulu kodwa akungabi sengathi kwabanye abazalwane nina nihambe ngoba ninakho abasele basele ngoba bengenakho yabona nje basiya edandi nje baningi phakathi kwena bazobe bengekho ngoba kusuka manje nje niyaplana nibeke isenti phezulu kwesenti yeah for Christmas sizobuya enkonzweni ngoba sizoba nawo uKhisimusi wengane masizoya enkonzweni. What nonsense is that? Yini yona le uKhisimusi? Uhlangana phi nalezo zinto? Ngakho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba yisitsha esihloniphekayo esingcwelisiwe esinosizo kumninindlu esimsizayo umninindlu. Njengezitsha bazalwane, isitsha nesitsha sinomsebenzi waso endlini. Wena uhlobo luni? Hlobo luni lwesitsha? Wena ke uluhlobo luni lwesitsha? Bangaka abazalwane asebalishiya ibandla ngenxa yakho, ngenxa yalomlomo wakho ngawuvala.
ucabanga ukuthi izulu lilingekho wedwa. Nalabo bachithile uNkulunkulu yabafuna ezulwini lakhe. Kodwa futhi uzobafuna kuwe. Uzobafuna kuwe. Makorinto oqala esibili 7 verse 1. Ngizama ukugijima ke ngiye ekugcineni. Lokhu sinalezo zithembiso bathandwa masizihlambulule ekungcoleni konke kwenyama nokomoya siphelelise ubungcwele ngokumesaba uNkulunkulu. Kunezithembiso bathandwa. Kunezithembiso uNkulunkulu asethembise zona. Angithi sizihlabele sithi zethembiso zenkosi uJesu azinakuba izethembiso zenkosi uJesu azinakuba lezo zithembiso bathandwa asizihlambulule ekungcoleni konke komoya nokwenyama siphelelise ubungcwele ngokumesaba ubani uNkulunkulu. Iziphi lezi zithembiso? Uthe lena vumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nesithombe na. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Njengoba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo, ngihambe phakathi kwabo, ngiyakuba uNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Ngakho ke phumani phakathi kwabo, nahlukane nabo, ningathinti okungcolileyo khona ngiyakuna. Nazi izithembiso esinazo. Uthi ke uverse 1 kusahluko 7, lokhu sinalezo zithembiso lezi ezibalwe ku chapter 6. Lokhu sinalezo zithembiso bathandwa asizihlambululeni ekungcoleni konke komoya nokwenyama siphelelise ubungcwele ngokumesaba uNkulunkulu. Gaba sami ke sokugcina kona mavesi amabili. Ingozi edaleka ekusetshenzisweni kabi kwezitsha. Oyisebenzisayo naye ufanele aqaphele ukuthi uzisebenzisa kanjani. Ngoba kunengozi edaleka ekusetshenzisweni kabi kwezitsha. Asibuke okokuqala ngokukaDaniel isahluko 5 ongifundelayo angifundela verse 1 kuya ku verse 9. Okunye uyifundela nje isahluko sonke uzofike ku verse 29 ngesikhathi sakho. Ngixoxa isikhathi mina. Ncwadi kaDaniel 5 verse 1 to 9. uBelshazari inkosi wenzela izinduna zakhe ezinkulungwane 80. Waphuza iwayini ngaphambi kwaleyo nkulungwane. uBelshazari esaliphuza iwayini wayaleza ukuba kulethwe izitsha zegolide nezesiliva
uNebukadnezar uyise ayezikhiphe ethempelini laseJerusalem ukuba inkosi nezikhulu zayo nawomkayo nezancenza zayo baphuze ngazo. Base beletha izitsha zegolide ezazikhishwe ethempelini lendlu kaNkulunkulu yaseJerusalem. Inkosi nezikhulu zayo nawomkayo nezancenza zayo baphuza ngazo. Baphuza iwayini batusa onkulunkulu begolide nesiliva nethusi nensimbi nabomuthi netshe. Ngaso leso sikhathi kwavela imino yesandla somuntu yaloba amaqondana nothi lwezibane okunanyekiweyo kodwa lwendlu yenkosi. Inkosi yabona ingxenye yesandla esaloba. Kwase kuguquka ukucwebezela kwayo nemicabango yayo yayisabisa zaxeka izinyonga zokhalo lwayo namadolo ayo ashayisana. Inkosi yamemeza ngamandla ukuba kulethwe abathebuli namakhaleti nabahloli imhlolo. Yayisikhuluma inkosi yathi kwabahlakaniphileyo baseBhabhela, ongafunda lo mbhalo angitshele incazelo yawo uyawembathiswa okubende abe nomgexo wegolide entanyeni yakhe akuse engowesithathu embusweni. Base bengena bonke abahlakaniphileyo benkosi, kepha behluleka ukufunda umbhalo nokwazisa inkosi incazelo. Khona inkosi uBelishazaro yesaba kakhulu nokucwebezelayo kwayo kwaguquka kuyo nezinduna zayo zamangala. Yeah. Bazalwane niyayazi le ndaba. uBelishazari lo inkosi yaseBhabhela owabusa emva kaNebukadnezar. uNebukadnezar wayekade elihlaselile iJerusalem, wanqoba wathatha abathunjwa oDaniel, oShadrach, oMeshach, oAbednego, bonke abahlakaniphileyo bamaJuda wabuya nabo bazoba zigqila zamakhalidi ngala. Kuthiwa ke wayethathe nezitsha zegolide nezesiliva ethempelini likaNkulunkulu, endlini kaNkulunkulu phela. Wathatha nezitsha zikaNkulunkulu uNebukadnezar uyise, wabuya nazo zaya ezweni lamakhaledi eBhabhiloni. Uma eseyibekile lapha zihlale khona kwaze kwafika isikhathi sokwedlula kwakhe emhlabeni, sekuthi indodana yakhe ebuse emva kwakhe. Kufika isikhathi lapha yenzela khona idili. Yenza idili ilenze loba. Yebo. Umemileke edilini, bakithi abantu bayamenywa emadilini. Umemile edilini, wamema izikhulu, wamema izinduna, wamema bonke abantu abakhulu abahlakaniphileyo kuba bazoba ingxenye yedili. Ithi indaba baphuza iwayini. Akukho qala ekuphuzeni iwayini, lali isiphuzo sangaleso sikhathi esiba khona njalo emadilini. Kodwa indaba iqala lapha ekuthenini ma belinambitha leli wayini abaliphuzayo, sebeqala ukukhesa izitsha abaphuza ngazo ukuthi kangathi isezingeni eliphansi. Useyaleza ukuthi kulethwe leziya zekhethelo uyise ayezithathe ethempelini eJerusalem.
akulethwe zona azophuza ngazo yena nezinduna zakhe nezikhulu zombuso namakhosikazi akhe nezanqiza zakhe nabo bonke abantu abakhona edilini baphuza ngezitsha zikaNkulunkulu zekhethelo. Abagcina ngokuphuza mhlambe iqala labo lalothi bancane mhlawumbe ukube baphuza nje iwayini kwakuphela badla ukudla bathokoza. Kodwa manje indaba ithi bathi mabephuza ngalezi zitsha base bethusa oNkulunkulu bethu oNkulunkulu bomuthi njalo njalo inhlobo ngenhlobo zoNkulunkulu ababekhonza kudunyiswa iThixo ngalezi zitsha zikaNkulunkulu ophilayo. Lisemnandi linjalo iwayini kujatshuliwe saqhamuka isandla ongaziwa ukuthi kusandla sikabani. Amen. Saqhamuka sabhala kokunanyekiweyo kobonde ngiyazazi izinto njengale budi sabhala isandla umbhalo esawubhala wawuthi mene teke ufasi. Ithi indaba ngokuphazima kweso kwaguquka ukucwebezela kwenkosi yaphaphatheka yamhlophe yathi qwa njengomuntu obedeza njengoba kusebusika njalo ngagcoba ngegcotshwayo zokuthambisa ubuso waphaphatheka wamhlophe woma wathi phehle. Yayesabisa le yanto ngoba oqala lo mbhalo awubhaliwe ngolimi alwaziyo futhi noma sebiza ihlakaniphi zalelizwe akekho noyedwa okwazi ukufunda lo mbhalo noma sebathembise izinto ezinkulu ukuthi bazobusa babe ngababusi besithathu babuse okupheko kwesithathu kwezwe behluleka ukufunda umbhalo. Amen. Ithi indaba kwaqhubeka ubuso bacwebeza baphaphatheka yaphaphatheka inkosi kwaqeda izinyonga la majoyiti la aqeda kwashayana amadolo. Atholanga okwazi ukufunda umbhalo aphinda achazele inkosi ukuthi kuthini kuze kwavela mvelayo wathi kubathunjwa kukhona umuntu othile waqaqa ifindo lephupho lenkosi uyihlo esaphila uNebukadinezari ogama lakhe linguDanyeli. Khona-ke igama ebizwa ngalo bani uBelteshazari into enjalo igama likaDanyeli abamqamba lona le ekuthunjweni. Walandwa-ke uDanyeli bazalwane bafika uDanyeli wayiqaqa inkinga fika wawufunda umbhalo wathi-ke umenelo usho ukuthi ufakwe wena esikaleni. uNkulunkulu ukufaka esikaleni watholakala ulula so awuqualify ukuba inkosi. So uNkulunkulu uyibalile insuku zakho ubalile umbuso wakho uNkulunkulu uza ukukususa esihlalweni ngoba ufunyelwe ulula. Ongamesabanga ufanele ukwesatshwa. Esikhathini esingakanani kwenzeke lesehlakalo afika amaMede namaPheresiya amqoqa phansi awuthatha umbuso kanti iphupho lalithini likayise. Okay eyokugcina abazalwane mhlale phansi.
nalapha esikhathini sethu eTestamenteni Elisha isakhona ingozi ekusetshenzisweni kabi kwezitsha zikaNkulunkulu. Amen. Ashumayeli, isekhona ingozi ekusebenziseni kabi izitsha zikaNkulunkulu nangalesi sikhathi seTestament Elisha. Nani bomama, isekhona ingozi nakulesi sikhathi yokusebenzisa kabi izitsha zikaNkulunkulu. Amen. Funda le ncwadi yabaseKorinte bokuqala ngihlale phansi. Sahluko 7 verse 23. Not you, verse 23. Awuqale kusahluko 3 verse 16. Qala kusahluko 3 verse 16 and 17. Anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Anazi yini bazalwane ukuthi niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Anikwazi lokho? 17. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena, ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo ke nina. Uma umuntu akhathale ukuthi ubani, Mshumayeli noma udade ebandleni, uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, ufaki application yokuchithwa ubani? uNkulunkulu. uNkulunkulu akayi kumiyeka lo, uyakumchitha lo. Ayikho ingane zakwethu into ebuhlungu kwedlula uthi uyahamba lapha emphakathini ongakholwayo uthole indaba zethu zithe qitisana. Bomama, yini njalo ufofo liyakhipha indaba zethu zigcwele lapha emphakathini ongakholwayo ngoba aniwuvala umlomo kobest benu. Yaba into ka best friend. Hayi. Ngitshela njalo. Labo best friend laba engaxoxa kubo indaba yevangeli. Kukhulu okusuke kusetshenzwa lapho. Kukhulu enisuke nihlangene ngakho lapho. Hayi umngani wami lona engisuka kude kabi naye. Kade sikwazi niwiswa yini? Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, ake sikhulume ngiqonde ngithi ngqo. Uma umuntu echitha ibandla likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyokumchitha lo muntu. Ngoba ibandla likaNkulunkulu lingcwele, niyilo ke nina. Ake ninciphise makhosikazi best friend. Especially lolu kodi lwethu lwengane zethu. Eninciphise best. Ngoba indaba zethu ilapha iphuma khona isiphutshukana. Kulaba bakodi la. Basebancane. Ziphume zisakazeke izwe lonke. Siyahamba lapha sihlekwa ngabantu bezizwe babodwa basishayela ingqondo. Spade umaqanda endala. Ake ninciphise best. Kodwa ubest umkhande ebandleni. Ubest wakho yilo
enafelwa naye uJesu. Awuyeke ukuba nobesti ongali oyisitha sebandla. Nihlangana naye, nihlanganiswa yini? Ngoba nesizulu sithi izinyoni zalusiba lunye zindiza njengoba ningobesti kukhona inkohlakalo enisebenza ndawonye. Gcina mzalwane ngo chapter 7 verse 23 hlale phansi. Kuyincwadi wefundayo. 7 verse 23. 23. Ithi ke nithengiwe ngenani elikhulu, ningabi izigqila zabantu. Yenqaba mzalwane. Yala. Ungavumi ukuba isigqila somuntu. Nithengiwe ngenani elikhulu, ningabi izigqila zabantu. Amen. Inkosi ibusise. Amen. Amen. Ngcwele somandla ngibakazawe ngcwele somandla